Webafethu uzisho kaningi yabona uJava ighost uJava bafethu yazi simbiza lapha kumasama manje since nje amasama ezoqala simbiza a multi-nominated album because jonga isibuko deluxe ne by Java ne is nominated ne matrix category ris ezo 3 eyoqala bathini best afropop album, secondly best engineered album, thirdly male artist of the year, and zonke deserve izimendlela ezakhe. Yeah, Java has been working hard bafethu nanakwazi lokho nje lokho niyakwazi. So kahle kumele ukuthi manje yazi kwenziweni kuvotwe guys, yabo sivotele uSjava, yabo indlalifa, yayibo leyo nto ukuthi abuye nayo lezi zimendlela, abuye nazo, angabuyi nayo, abuye nazo lezi zimendlela ezo 3: best afropop album, best engineered album, male artist of the year. He's been working hard, no cap. He's been working hard, no cap. Naniyakwazi lokho, niyawazi umsebenzi wakhe, niwambile amalento amatho wakhe akawenzile, niwambile ama live show wakhe, ni enjoyile le album le isibuko, and niyayazi meaning deep la album liyana, the way ithinta ngakhona phakathi emanonini la album, and niyawazi ama lives wakhe the way memnandi ngakhona me perform le album. Wazo wabuye wadrop i-live ale album enzela laba bengayaka ukuthi babafile imizwa nemincili yale album. So kusho ukuthini ke lokho kusho ukuthi ke manje siyavota manje kwenzela ukuthini kubuye lo msebenzi wakhe asebenze nzima, ubuye i-reward yomsebenzi wakhe. Manje seyikithi manje yena seke sinikile ngisho nathi ke manje siyareplicate sabuyisela ke manje energy back. So make sure guys ukuthi niyavota, niyivotela album le. It's the best afropop album indeed, make sure niyivotela. Secondly, it's the best engineered album indeed, make sure ukuthi niyivotela, make sure ukuthi niyivotela ukuthi be ne award yalo. You understand? Because uRaf mengadlali make engineer lento le, mengadlali uRaf lapha ne team yakhe lapha 10-20 Qatar, bengadlali lapha, benza sure ukuthi umsebenzi bawukhipha kahle uqondile.